Inkantolo yesifunda eThekwini igwebe abalisi ababili ababulala usomatekisi eFinqem eThekwini. Umfana futhi Madlala oneminyaka ngo-41 noSifiso Sokhulu oneminyaka ngo-45 bazogugela ejele njengoba inkantolo ibathole benecala lokubulala usomatekisi uMnumzane Siyabonga Ngcobo ngoJulayi 2022. UNgcobo oneminyaka ngo-37 wabulawa ngesikhathi eshayela itekisi ekhona eFinqem eduze neGreenwood Park. Wathola amaphoyisa namanxeba okudutshulwa kuyitekisi ayehamba ngayo, wahlonzwa njengoshonele endaweni yesigameko. Ngokwesitatimende esikhishwe ukhulumela amaphoyisa kaZontalo Colonel Robert Neshitunda, umsolo wokuqala waboshwa ngosuku lwesigameko. Watholakala nesibhamu ngesikhathi amaphoyisa esifunda sophiko lwe-Provincial Tax Violence oluqapha udlame lwamatekisi enziwe uphenyo olunzulu. Ngemva kosuku umsolo wesibili naye samkhalela. Uqhube wathi abaphenyi bathola ubufakazi obuqande ikhanda obumatanisa abasolwa necala lokubulala. Uthe abaphenyi babeke sebephoqile inkantolo ukuthi ibanqabele ibheyili kuze kubeke bayagwetshwa. Bobabili abasolwa batholwe njengabangakulungele ukuphatha isibhamu.